uma ngabe uzokwenza umsebenzi wenkomo, awuqali ngokuhlaba inkomo. Ngiyakucela mfethu, noma kuthiwa ubani lapho ukhona, awuqali mfethu ngokuhlaba inkomo, ngoba inkomo ikwesinye isigaba. Uqala ngokwenza izinkukhu. Uma inkomo uzoyihlaba Friday, qala phela ngolosithathu ntambama sekuhwalele. Izinkukhu ayihlatshwe ekseni. Mawenzela idlozi noma wenzela abalekhaya, awuhlabe ekseni, awuhlabe emini, uhlaba sekuhwalele, sekuqala ukuba mnyama. Ngoba yindaba lento isho ukuthi wonke umuntu walekhaya ophilayo usebuyile. Okade yolusa usebuyile, obeye emsebenzini usebuyile emsebenzini, obezulile usebuyile, obeye kwenza ipolitiki usebuyile, obeye enkonzweni usebuyile. Bese bebuye bonke abaphilayo. Kusho ukuthi nedlozi lalekhaya selihlangene lonke lalendlu, ngoba inkukhu ilingene abantu balendlu yakho wena baba nawe mama. Sezikhona ingane zakho, zenzeke izinkukhu. Mawenza izinkukhu wenzani? Wenzela abalendlini, uyabazisa ukuthi khona umcimbi ozowenza. Yes, kade niqoqa bekuzwa, but manje usukhuluma ngegazi. Yalizwa langena futhi igazi lingaqala ukungena. Mawusuyibopha into ishilo, kuba isibopho kumele kube negazi phakathi. Igazi lani? Igazi lenkukhu. Ngoba njengoba nje sebekhona abaphilayo, bakhona nabangaphili. Leli gazi olichithayo lenkukhu, imimoya umsebenzi wayo iphuza igazi, bese kuthi inyama idliwa abantu abaphilayo. Le togetherness, le announcement, le preparation ayibe health, wonke umuntu akajabule ku-enjoywe. Ngakusasa, following day, let's say izinkukhu ngolosithathu, following day wenza imbuzi. Ukhumbule njalo, izinkukhu zibulawelwa emsamo noma endaweni yesigodlo salekhaya, zinkukhu lezo. Bese following day ubulala imbuzi. Imbuzi nayo seke yobani imbuzi? Sekwe imbuzi sekwe yabantu balendlu plus nezihlobo zalendlu. Ubaba wakho, udadewabo kakababa wakho uyamema, izingane zikadade kwabakababa wakho, uyabona lendlu. Ubaba wakho unabafowabo, unodade wabo baba wakho, sebeyathintwa, sebezohlanganyela la. Angithi uyabona ama level ayanyuka, kuqale kwaba yilendlu, kwaba inkukhu, sekuyimbuzi manje noma igusha, selenziwela manje ifamily yalo muntu enizommemeza, enimemezayo ukuthi izingane zakhe azihlangane kule mbuzi kulendlu before kufika abantu bangaphandle. Imbuzi idliwa umndishi. Ngoba umthetho mase kubulawa imbuzi, kumele ngabe wonke umndeni ozele umsebenzi sewufikile, ibisiyabulawa imbuzi. Sekufike abasuka eGoli, abasuka koPotchefstroom, abasuka eBizana, abasuka eMpumalanga, sebefikile, ibisiyabulawa imbuzi. Ulosine, mayibulawa ngolosine lembuzi, ibulawa ntambama nayo, ntambama izodliwa ekseni ngolosihlanu. Wafika umphela ndaba madoda, into edida abantu abaningi, into engeke uyithinta ungazi, ngoba beke wayithinta ungazi izojika yenza umonakalo. Inkomo ayisekho esigabeni sefamily yakho. Inkomo ayisekho esigabeni. Ingangithe angihlukanise ngezigaba engathi bafethu lapho nikhona ningangizwe emakhaya. Inkomo uma ufuna ukuceba empilweni, you must understand this. Mawufuna ukunqoba empilweni, you must understand this too. Inkomo ayisekho esigabeni sefamily. Ukhumbule ngitheni, ngithe mawubulala inkukhu umema indlu yakweni, ubaba nezingane zakhe nonkosikazi inkukhu. Masumema ilokhuzana mawusuza embuzini usumema indlu kababa wakho. Baba wakho ke manje sumema izingane zakwabo. Yimi umnomzane owenza lo msebenzi. Kwasengimema izingane zikababa noma izingane zamkhulu.
seziyasondela. Kodwa inkomo something else. Inkomo King Bhaka kanti umema abantu enkomeni. Enkomeni sewumema nomphakathi. Sewuzoqala enkomeni manje. Sekumele umphakathi ufike, sekumele abaphesheya le, sekumele umeme nomphakathi. Abanye ngeke ubameme, bazoyizwela bona ukuthi kuhlatshwe inkomo kanzama, bazoyizela bona bomphakathi ukuthi ubamemile or ubamemile khona kwakho, kodwa usuwenzela umphakathi. Njengoba wenzela umphakathi, iliphi leli dlozi pho elicontrol umphakathi iyafika la ngithanda khona. Wenzela liphi idlozi kanti masozela umphakathi? Awusenzeli idlozi elubaba wakho la. Awusenzeli idlozi elumkhulu wakho. Umkhulu wakho has got nothing to do with umphakathi. Umkhulu wakho akawuphethe umphakathi. Ubaba wakho akawulawula umphakathi. Ulawula ubani umphakathi kanti? Ulawulwa idlozi lendawo. Idlozi lendawo. Kuqala ngoba amanzi abengekho, lihlala kahle emanzini idlozi lendawo. Kodwa uma engekho amanzi liyahlala futhi nasentabeni. Ilona elilawula yonke le ndawo. Alikwazi ukuhlala emanzini ahambayo ngoba yahamba. Lithanda amanzi amile ayidamu makuzoba yidamu noma kube intaba. Uyabona ezintaba eziba namanzi phakathi kuthiwe leya ntaba inamanzi. Mawungayazi leyo nto you need to grow. Kuthiwe leya ntaba inamanzi. Mase kuthiwa njoba inamanzi mase kuthiwa inomnomzane. Lo mnomzane uyahlonishwa. Lo mnomzane umele idlozi elilawula endaweni. Lenkomo ihlabayo uyihlabela lo wamnomzane olapha. Kodwa ngeke utshele umphakathi ukuthi ngihlabela umnomzane lo ophethe indawo ngoba umphakathi uzothi ha kanti uthwebula idlozi lendawo. Uzothina emphakathini? Uzothi ngenzela ubaba umsebenzi. Kuvumelekile lokho. Uzothi ngenzela umkhulu umsebenzi. Uzothi ngenzela ogogo umsebenzi. Kuvumelekile ukuthi usho njalo ngoba awukwazi ukulibeka ngembaba uthi ngenzela umnomzane. Kodwa deep down wenzela umnomzane. Izingane zakhe zonke lezo yimemayo eziwumphakathi njengoba bezodla inyama kumele bajabule likhaya. Usuyayibona ilevel engihamba kuyona. Ubani ongamqhathanisa nami lemhlabeni? Normally wena ozowenzela kwakho umsebenzi usaphila impilo average nje ngoba wena ngampela enhlizweni yakho emqondweni uyitshela ukuthi wenzela ubaba wakho. Uyitshela leyo nto wena kanti izwa ngami njengoba usumema umphakathi sekuyidlozi lendawo lithintileke. Leli idlozi lendawo njengoba usulithintile seliyakunombola ukuthi uyalazisa nakuba ungazi wena. Selakunombola ukuthi ubaphatha kahle abantu. Ingakho mase behamba abantu kufuna babonke kumele bajabule. Akujabuli bona, kujabula amadlozi abahamba nawo. Ukujabula kwamadlozi abahamba nawo bajabulisa idlozi lendawo zajabula izingane zami. Pho King Bhaka leli idlozi lendawo leli okhuluma ngalo lihlatshelwa kanjani kangaki? Ngithi mina ngoba khona konke singachaza siqede la. Kodwa mina ngoba ngithi ngiyona ngiyokuchaza ngiqede ngelinye ilanga. Ngithi mina mawuthi wenzela ubaba wakho umsebenzi, wenzela umkhulu umsebenzi, isho njalo. Kodwa mina King Bhaka ngiyazi suke wenzela idlozi lendawo. Ubona ngayo le ndawo ingoba uzomema abantu bendawo okuyingane zaleli dlozi. Mawenza izinkukhu awubamema abantu bendawo. Ngoba yindaba wenzela abantu bala endlini wenza izinkukhu noma wenza inkukhu nidla nodwa la. Mangabe kuyibrayi awubamema abantu bendawo musi. Kushama brayi baba umuntu wendawo abone edlula ngomgwaqo kushunqa intuthu baba kuphendukwa lana kushawa ama ice droppers kushawa ilokhuzana ama espade kushawa yonke into kushawa ama VSOP kodwa umakhelwana zitshwe nje. Kodwa mzwane kuthe uhlaba inkomo umcabanga kuqala umakhelwane ngoba usuwenzani lapho sewuchitha igazi uthinta idlozi lendawo. Normally lento ngizoyisho ke manje mhlamba azongizonda amakholo. Mhlamba azongizonda amakholo. Lento engizoyithinta manje. Maye ngizondile ngangiunderstandanga ngicela ngangizonda kungibuza ukuze ngiwafundise ngiphinde futhi ngiwafundise bese ngiyabaqeqesha.
normally leli dlozi lendawo mawusufuna impilo ethe ukuba phezulu lijabula kakhulu uma lo mcimbi wokubulala inkomo noma inkomo uzowenzela egroundini ingakho mawubona abantu abaphezulu nosopolitiki nobani abanqane ukuhlaba inkomo eziwu20 bethi benzela abalandeli bese beyihlabela egroundini omunye athe na umuzi kodwa aphume egcekeni lakhe ayoyihlabela ngaphandle kwegceke egroundini ngaphandle kwegceke inkomo kuthiwa idlani imphakathi Chuwidlani kukikizwe kube njeyana zihlatshelwe ngaphandle komuzi ngoba kunespace esivulekile acabanga ukuthi yena uyihlabela lapha ya ngoba wenzela ispace kanti cha uyihlabela lapha ngoba they've got nothing to do with ingaphakathi. Khumbula ke ngitheni ngithe inkukhu ibulawe emsamo nembuzi futhi inqunywa emsamo imbuzi ngoba kuseyinto yefamily kodwa inkomo ngoba sekuyendawo ezozindawo awuyibulalele emsamo ungamane uyibulalele sibayeni ingcono noma uthola futhi akuwona umgomo ukuthi sibaya ungathola ngisho isihlahla esiqinile uhambe uyibulalele esihlahleni nizobathola amandla lekhaya kodwa ibani moya moya kodwa mawusuphakama ngempela shintsha umshovo zibulalele inkomo zibulalele lapha eceleni endaweni evulekile noma egroundini yila ubona khona abafundisi abaphezulu bethi mina ngiwahlabela amadlozi angikwenza ukuthi kodwa ngelinye ilanga uzokuthiwa uhlabe inkomo eziwu20 wenzela abazalwane once lachitheka igazi egameni lakho kwaba nenyama sewuhlabile ukuthi uzogoqa uthini uzothi lezi inkomo ngiphiwe uKingBhaka abazalwana ngihlabe ngiyangazi lezi inkomo ngiphiwe isilo lezi inkomo ngiphiwe umongameli lezi inkomo bangiphekhweni lami ngithi akunenze cha okusalayo uhlabile uhlabelani igazi liyaphalala liphalalelana igazi lendawo ingakho abanye bathi behlaba bathi abanye asithatha inkomo iyekobulawa emadeleni bayihlinze lelo gazi elichithekayo lichitheke egameni lakho wena ipower yendawo idonsela lona automatically ngeke uyithathe nje imbuzi uthi hayi ke ngenza umsebenzi wembuzi ngisaweshaya emadeleni ngoba ifuna kube endlini akuyona yendawo. So that is the reason why ngithi mina uma ngaba abantu kunezinto abangayifunda bese beyazazi banganqoba ingakho endaweni ke uma uzohlaba njalo abaphatheki kahle endaweni ngoba mawuhlaba njalo amathuba okuceba maningi ungathwele mfowethu wahlaba nje waziyo ukuthi after 6 months uyahlaba yini into ezokucebisa hayi ngoba uthwele hayi ngoba unezinto cha inkinga leli dlozi lendawo sekuqala ukuthembela kuwena ukuthi uyazi ukuthi bakhona and uyazi ukuthi kuphethe bona ngenkathi uhlaba kujabula abantu liyasuka idlozi lendawo lizokubusisa ngokungafani nabanye ngoba yindaba ngoba wena wenza sure ukuthi uyabakhumbula njengoba uzikhumbula wena makumele udle nabo uyazi ukuthi funa ngihlale ngihlabe inkomo eziwu2 ngibuye ngiyinyuse ngoba umcebo uyanyuka ngiphinde ngihlabe eziwu3 ngiphinde ngiyinyuse ngihlabe eziwu7 yini into pho ezodina umphakathi hayi wonke kodwa abantu abasile bazodinwa because bazobona phela ukuthi awusahlabi ngoba uhlabela ubaba wakho ngoba uma wakho khona umuntu osumhlabela kanti kwale nkomo yokuqala eyenziwe uyena umakhelwane naye ubengahlabela uma wakhe naye ubehlabela idlozi lendawo ngenxa yesigaba senkomo sendawo ngokunjalo nawe mawusuhlabe inkomo kulonyaka unkomo next year izothi ibuye ingqondo ukuthi khona ayihlabela uKingBhaka la as if mina manje ohlabela leyanto as if bona bayihlabeli cha inkomo yesinye isigaba and inkomo ihlatshelwa ngaphandle because akuyona yalendlini ingamaninzi wesibayeni ingakho ke mina kukona konke ngokwephawe namandla ngaphinde ngakhomandwa kwemina ngoba ngithi ngiyakwazi ukuxhumana nepower uyabona nje makuthiwa ngiyosebenza edamini kunyakaza yonke ipower ilindele abantu abezayo akuvele nje kuthiwe
asambe sekulela damu manje hayi khona elinye idamu elingapha asambe sekulona hayi khona eliphesheya wedamu asabeni ngiyothi dlwa abantu edameni engalilawuli ngengidlale ngabantu ngoba uyoyisa abantu edamini ongalazi kanti khona obephonsa umuntu ofile ngayizolo awazi wena la khona umuntu ofile bageza abantu vule kuqhamuka isidumbu la bantu bageza kulesidumbu bazoba namabhadi wena unebhadi because kade ugeza abantu sekuvela umuntu ofile la sekuzothiwa wena and ingozi labantu abavele bageza abantu athi umuntu mina ngisiphiwo ngiyinyanga ngumthandazi ngumprofeti ngiyonifaka emanzini akazi ukuthi ungathi abafaka emanzini kanti khona isidumbu sesiphambili ngoba awulawuli ungathi uyabafaka abantu emanzini kanti khona betoilet izolo uyabafaka abantu emanzini kanti khona isitha ebese sizwile ukuthi uzoyisa abantu la sagijima sawofaka into engalungile ingakho mostly labantu abathi siyofaka emanzini normally nabo baba nezinkinga noma abantu abayiswa into enjalo bagcina beba nezinkinga because lo mfakayo akanayi understanding egcwele yena uyiphushela icontent noma uyiphushela umdlalo noma uthi uphusha ubizo akayi understand deep ukuthi yinto yamanzi so mina mangabe ngakho idamu idlozi lendawo kukodwa ukuthi sekunedamu seliyasuka idlozi lendawo liyakwazi ukuhamba ledamini lami lifike liphumule ingakho noma ngakuthiwa khona hlobo lwesilwane emhlabeni uzosifika isilwane sihamba siyophuza edamini lami ungaphuza uqama ingaphuza inyoka izingaphuza ingulube zamahlathi angaphuza amaselesele bangabhukuda ofish kwenze ukuba khona kwaleso siphithiphithi kusho ukuthi ayisekho kwi-level ejwayelekile sekunedamu uthingo lenkosazana bakakutshela imidilofu maliphuza liphuza edamini lami kukikiza abantu mina ngiyathandwa ke lapha mina edamini ngiyaqala ukubona umuntu othandwa umphakathi endaweni njengami ngiyathandwa mina aqhamuka mina nje ngishingane emgwaqweni zithi king bathi abadala ufice bengihlonipha nami ngibahlonipha phela ijulile indaba yakamoya akuyona yengane akuyona yokudlala ingakho uma sengishila into kwakhona umuntu othi ulwa nami kakhulukazi lo osuke ngabe umelaphi ngabe uprofessor ngabe uyini wathulwa nami iphawu izomgweba abantu engafanele sibagwebe ngoba bantekenteke umuntu wesifazane untekenteke nje kumele umuntu wesifazane mina ngikwazi ukumfundisa ngaphandle bezothi I declare war umuntu wesifazane ungavela uphebezeke lokho bese kuba zingane ingane awucabange nje mangathiwa la kuma comment ngithi ngikhuluma umuntu yakhomenta umbhedo sengiyasuka mina ngedamini sengithi ngiyamqalekisa ucomment umbhedo shuthi lapho mina ngagwetshwe edamini ngoba ngathiwa angikho fit ukuthi ngaba umholi because ma umholi ufuna ukwazi ukunderstand ukuthi imimoya ayazi level engisebenza kuyona kumele mina ngiyicathulise kancane ingane akuvumelekile ukuthi ngivele ngilwe nayo unless ingane mangizoyinika iwarning bese ithi ingane I declare war lapho ke ingafa ngisho ukufaka ingane ingashona nje futhi angathi ukufa nje ingashona nje ngisho ithuba lokuthi goqi izoxolisa ingane ithi ngizoxolisa ngeke izilithole ingavela ishone nje ngashabela istroke noma igingene emoto noma kuvuka izitha zawo zishaya ngesibhamu ivelife ingavela ishone ke nje ingane kodwa ngokuthi ngiyazi mina angivumelekile so ngiyacela bandla nabantu even social media mawuzwa umuntu oyingane ekhuluma into engasile noma into ongayithandi ngami ngiyacela bandla ukuthi ungangihlohli ukuthi angilwe nengane kodwa mawuzwa inyanga noma umuntu omkhulu noma umuntu onabalandeli oyipolitician onabalandeli abaningi ekhuluma kambi noma umuntu ekuthiwa uyinyanga ethakatha ngezinga eliphezulu engibhedela ongitshela ngiyomgweba with immediate effect lo muntu with immediate effect ngodila naye kodwa ingane uwena ongayikhuza ingane la ikhona ukuthi kahle ingane because honestly ingane as understand into yakamoya umsebenzi wami ukubafundisa uma ngamfundisile umuntu oyingane enga understand mhlambe enze content ngonga understand umsebenzi wami akona ukulwa naye ukumfundisa uthi hayi lalela mntanami la unga understand kube nje khona ngiyacela abafethu
ningangihlohli nangelinye ilanga ukuthi ngilwe nomuntu wesifazane, siyazwana? Angivumelekile by power. Ningangihlohli ngelinye ilanga ukuthi ngilwe nomuntu oyingane ocommente kambi la, ngamane ngimblock noma ngimsusa, siyazwana? Angivumelekile ukulwa naye by power. Ningangihlohli ngelinye ilanga ukuthi umuntu oyingane bengabenza ivideo ekhombisa ukuthi akangi-understand, ningangihlohli ukuthi angilwe naye. Imina kumele ngehlisa umoya mase ngimfundisa. Mangimfundisa futhi usuke ezofunda ngoba idlozi lakhe lisuke lizobona ukuthi ngubani. Ipower nedlozi lendawo, umsebenzi walo ukulwela abantu. Ukulwela abantu. Hey, let me repeat. Idlozi lendawo nepower uNkulunkulu and so on ukulwela abantu, because umuntu ipower ekuyingane zayo lezi ukulwela abantu. Bese ukuthi idlozi lakwakho noma lakini, umsebenzi walo elakini idlozi ukulwela wena nezingane zakho. Ingakho idlozi lakini lizokwenza ukuthi mawuyinyanga umskeme lo yamuntu ukuze kudle wena nezingane zakho, ngoba idlozi lakini leli lifuna nilale ndlile. Alinendaba nalomuntu wangaphandle, because ukuthi yena udlile yini alinendaba, kumele kulale kudle wena. Idlozi lakini lelo. Idlozi lakini likutholela umsebenzi ukuthi uhambe uyosebenza ubuye wondle wena nezingane zakwenu, elakini lelo. Kanti idlozi lendawo lifuna kufana noma kuthiwa umuntu uyikhansela. Meyikhansela umuntu akasekho kwi-level yokusebenza ngedlozi lakhe, usekwi-level yokurepresent idlozi lendawo kodwa abe neqiniso. Ngoba okwakhe sekumele avikele umphakathi, aqinisekise ukuthi umgwaqo umphakathi uright, umphakathi udlile, umphakathi unje, because userepresenta idlozi lendawo. Uyabona, hayi ukuthi idlozi lisebenzisa yena, kodwa ngoba uelectiwe urepresenta lona without communicating nalo.